Izibongo zenkosi uZihlandlo wakwaMkhize. Isibheni esikaNdaba, inkomo kaSomncinci, ezitho zinhlanu, isigubudu sakithi, kungesasesijibeni esimntungwa lonzima, ongasaziya ngasibalekela, thina mngenela sime, thina sijiba singahleka silale phansi, sithi bawuboneni umondli, okanongamlana, umondli wamakhosi abuye abhembeze, ondlu ubaleni, obeza lo Mnyomagaga, wabhembeza, ondlu Phakade, ondlu Bhidla, ondlu Mbazane, babhembeza, indonsi ebonwe ngabavuki bobusa, ibonwe ngumlotshwa wakwaMgubhele, bathi himbaxa amatsheni, injengekaMgabhi, ubadli bekhokhwane, bayosinda ngokuthi sibiba, unomashingili kaNdaba, inkomo ezazisho wayekokaMncinci, emhlathi emide engangembabala, imbabala engibebe emhlani, hewo Zalo, hewo Zelize, hewo Sambela, umasi ngwamaqoba amabili endulinde, nangu phakathi wayo wenkunzi elikhanda limpevu, kanene nangaphesheya kothwela, kusenjalo wena welanga, yeli kaNdaba elaphuma endlebeni yendlovu, kwasangomso laphuma kweyengonyama. Uye wahlola ophisweni ngemvula ezinyembezi ebalekelwe zinkomo zikaNomagaga, zibalekele phansi wemvelweni, abanikazi velweni basamangele, okhwele ngobhacu ngenandlela eyakukhipha ezikudlaba, sebeqophiseni inkani benoshaka, wazidla wasembo, udluso ndonzima ngasemdakeni, amakhuba azadliwe umacingwana esengonyameni, muthi lo siyenge ngasemphezulu, udla ushishi kamaphinda wasemaphepheteni, wadla uziphundulu ezalo matomela, amakhuba adliwe zombane, wadla usoshenge, amakhuba adliwa khona emabovini, wadla unguza kangonyama, amakhuba adliwe uBhidla, wadla uBhodiyane kaDlomo, amakhuba adliwe uMazongwe, wadla uMashukumbele wabakagcwaba uyise, amakhuba azadliwe uMsengo wabakasambela, wadla uSobabili wabakaMashukumbele, amakhuba adliwe uZembe kwabakhe, wadla uNtethi wabakagcwaba uyise, amakhuba adliwe uZinkwindi, wadla uNomagwayi wasemazulweni, umdubulele odubudubu akaNgcobo, obubesidla ngesandla, yenedla ngokhezo, usozece indlovu edla ngokhonondo, izoba mkhona ungonondo, bazowuzondela abafo, olobole ngeyinkomo kuzombane wasemabovini, wayilanda ngemkhonto, wathi zihambe neyinkomo ezinhle zasembo, zihambe newasakazi, zihambe nelungakazi, zihambe nencokazi, eladuma laqaqamba, kwendisa ukhwishikazi, induku lemnyama kaNdaba, eshayisa iziba, uze kwaphethe ukudaka phansi, uyithathe kabana, phela semphezulu, wayeweza ngeladumdumu, izimvubu nezingwenya, zayikheqa imlomo, wayeweza ngelaseMayimbana, wayibuyisa ngasebweni kaMayimbana, wathi abadla amabele, bawadla ehlaze engavuthiwe, wawushiswa sesokeni, wawushiswa sembungeni, wawushiswa senguga, wawushiswa sehlanzeni, imizi kaMsholozi laduma laqaqamba, odla usibhenya kasali, amakhuba ladliwe umbonjeni, wadla umbonjeni ngasemawusheni, owala ukuvuna kabili, wathi ngeke ngavuna amabele, ngavuna iy'nkomo, ngaze ngavuna nabantu, ivila liwadlile amabele ezikhuthali, ngawonondwana wakaXhoko, owala isiqikela senyama, siphuma kokaMgqibele, wanquma ugwaba imbuya, induna kaGayeni, endlini kwabo kaMachoboza, isithatha kancane, ungesikadibandlela, sinokuthatha siphakamise, uma sikhuluma noGebhula, umntakashabase, sikhuluma noBhambatha, umntakashabase, Zihlandlo zimumethe ithala lemkhonto, lokuhlaba abafuna bafokazana, uma soyisela wakithi esimahleni, ibinda, hlanga lamakhosi.